Amabhizinisi amancane embonini kawoyelanekesi nokuphehlwa kwamandla angavuseleleki angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa ngokubuyisela izindleko ezihambisana nokuthuthukisa ubuchwepheshe obusha, ukuthuthukisa izindlela zokukhumba noma ukwandisa ukuphepha kwemvelo. Emabhizinisini asaqala ngenayo intela enkane, isibonelelo sesigaba seshumi nanye-D saseNingizimu Afrika sibavumela ukuthi bathole ukuncishiswa kwentela okungamaphesenti ayi-150 kuzindleko zocwaningo nokuthuthukiswa okusiza ukunciphisa enye yezindleko zawo ezinkulu. Lesi sikhuthazo sikhulula ukhona sivumela ukutshalwa kwezimali okuqhubekayo ekusungulweni nasekukhuleni ngisho nasezigabeni zokuthala zokusebenza kwenkampani. Ukuze uthole olwazi olwengeziwe thintana nomswakini wakwaSwanson Reed.